Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V TV with Prince Bheka kaZulu. Sinibingelele emakhaya ngamakhaya, siphinde silokhu si-appreciate njalo indaba yokusubscribe kwenu. Namuhla ngithe ngizochaza, angifuni ukuchaza undendende ngendaba yedlozi, kuhleze kuchazwe into eyodwa njalo nizoze nibhoreke. Kodwa khona la engifisa khona nami ukuthi kube khona engikuchazayo. Ngizokwenza nje i-summary. Ngake ngachaza kwenye ividiyo ngithi ngifuna ukuveza isithombe lapha ukuthi iliphi idlozi elinamandla elasekhaya nelasentabeni. Anthi sekucacile kuwo wonke umuntu elasentabeni, it's obvious. Yebo gogo, it's obvious idlozi lasentabeni linamandla okunake ngaso sonke isikhathi mangabe abantu sebenza zonke izinto bazama bathi benza lokhuyana nalokhuyana, uthole sekuthiwa abasiwe emanzini manje. Kusuke kuzosuswa kususwa leli lala ekhaya ngoba kuyabonakala ukuthi selihlulekile, kufanele kutholakale lapha na elasemanzini. Emanzini-ke abantu abadala baphelela khona mase behlala isikhathi eside ngaphandle nje. Abantu abadala I don't mean ngakini, abantu abadala bakini makuthiwa sebehlala isikhathi eside ngaphandle, ayikho enye indawo abashona, abaye emathuneni hlobo stalo, abaye bahamba beyohlala emanzini. Makuthiwa ababonakala ngaphandle, ngiyakutshela uboyitshela inyanga yakho ukuthi ngithe hayi ubalanda emanzini, mayikwazi kodwa ingathatha amashansi. Singaze simise i-topic. Mase kuhlulekile kuthiwa khanje kuyiwe emanzini, kuthiwa umuntu akayokwenza into entabeni noma akayokwenza empophomeni. Kusuke kukhomba-ke iyona-ke into eyenza ngithi idlozi elinamandla kakhulu elasentabeni nalasekhaya ileliyana lasentabeni noma langaphandle. Angifuni nje ukukhohlisa, linamandla kakhulu ngale ndlela yokuthi noma yini elapha likade ngisho ingane ingesiza abantwana bayo. Isibonelo nje esinye engakwenzela sona ngoba thina siyakwazi ukuthi umuntu mase nichaze, I'm not convincing you, I'm giving you the clarification. I'm giving you the clarification so that you're gonna have a better idea of what's going on. Ungahambi udlala abantu la beqamba amanga. Isibonelo, ngithe ngenza isibonelo, uboyibuka la le ndaba uthola ukuthi wena uzalelwe emshadweni. Angithi uma uzalelwe emshadweni shuthi into zakho ziqondile, kodwa uthola ukuthi ayihlangani. Uthola ukuthi-ke mhlawumbe umlanjwana, angithi vese uma umlanjwana bathi, angisho mina njalo ngoba ngihambisana nale statement sometimes, bathi uyingane yasekhaya komama. Okay, kodwa kuyenzeka izinto engaqondi. Isibonelo engifuna siyekusona senze ngaso la, ubuka ingane engaziwa ukuthi izalwa ubani, ibe successful ngale ndlela, mhlambe ya-adopt ibe successful ngale ndlela exaka usathane, noma ingane yatholakala i-street kid kodwa ibe successful ngale ndlela. Njengoba uhlala ubona ama-street kid nje i-most yawo engahlushwa i-T_B, kodwa thina siyihlalele ey'ndaweni ezi-safety ey'klinwa njalo, hlushwa ama-T_B. Yingani? Yingoba leliya dlozi leliyana langaphandle noma lasentabeni li-strong kakhulu, linamandla kakhulu, ukuthi nje uma ngabe selidikiwe liyamosha kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ngizamile ukuchaza ngendlela ezokuthi abantu bekwazi ukuthi bebone, kodwa uma kuwukuthi unomunye umbono kule nto esiyishoyo, uvumelekile nawe ukuthi ubeke owakho, ngoba lana asisibo nathi onkulunkulu, nathi singabantu njengabo bonke abantu. Ukuthi nje ukhona umbono esinawo, lowo mbono kodwa awuvimbeli ukuthi wena uma unowakho ungabe usaphawula, umukelekile noma yinini. Ngiphinde ngigcizelele ukuthi abantu uma ngabe benzekile bafika lapho esisebenzela khona, bekulindele ukuthi kungenzeka mina bengangifici. Baningi abantu esisebenza nabo, abasebenza abantu, sinethimba lethu, sisazolithula nje ngelinye ilanga ukuthi isikhathi singatholakali. Kuya ngokuthi uze ngani, kuya ngokuthi uze ngani. Mase niyeka lokhu appreciate abantu abadayisa ama-product nithi bayizinya, nawe nje ungayidayisela i-product, it's an open business. Angisho ukuthi ngisho kubani. Siyabonga.